Hey, Thokozani. Hey. Thokozani ingane zamkhulu ngiyathemba ukuthi niyaphila kakhulu. Uma nikhona ningene ingane zekhehla sizoxoxelana izindaba namhlanje. Sizoxoxelana izindaba. Kukhona indaba engihluphayo Thokoza gogo. Ngithemba ukuthi uyaphila salukazi sami. Sizoxoxelana izindaba zidlozi ngoba sihlangene ngalo lapha ngane zamkhulu idlozi. Ngiyanibingelela ke namhlanje kuyisonto. Usuku lokudumisa kwabanye, isonto lokudumisa abawudumisa. Thokozani kakhulu ngiyanibingelela ngane zekhehla. Nami ngumntwana ngazilutho. Kukhona inkinga engifuna ukuthi sithi kuyithinta noma ngithi ukukhuluma ngayo. Ngiyazi kuyaye kusho thina siyasho ukuthi hey yonke into oyiphuphayo yenze. Yonke into oyibona ephushweni ithenge ngeyakho. Yonke into oyibonayo yenze ephushweni. Akusiwa amanga lawo ngane zamkhulu. Kuyiqiniso leli liphelelisiwe kakhulu ukuthi yonke into ezoyibona. Thokozani kakhulu ngiyabonga mama niphila menziwa ngiyabonga sobethu. Kuyiqiniso liphelelele ukuthi yonke into ozoyibona mangabulela ithenge entana ekhehla kodwa kwesinye isikhathi ngiyaye ngisho ukuthi mawusalungisa uyamdinga umuntu ozobuza kuye njenge umholi noma ozothi mawungasazi bese ubuza kuye ngoba siyazi ukuthi siyazi kuyenzeka kakhulu amadlozi ewodwa ezweni kamoya kuyenzeka ukuthi ingaze ebe ngamadlozi engazuthi awazwani kahle wodwa noma ngithi awahlangene kahle amadlozi ayahlanganiswa. Into engifuna ukukhuluma ngayo njengoba ngithinta ukuhlangana kwamadlozi kuyenzeka mntaka mkhulu wenza into uphuphe mhlambe kuthiwa hamba ukwenza umsebenzi uwenze ngembuzo umsebenzi ebese usuke wenza lowo msebenzi kodwa uthi mawuwenza lowo msebenzi bese elinye ledlozi lakho lingabi khona livele likhethe uyoyihlalela nje liphume ngaphandle uthi mawusubuye bese linezinkinga selibe icala ethi alikenzanga kahle uyabona ubona ukuthi into ayihambi kahle ingakho uma ungenawo umuntu obuza kuyi izinto zakho uhambe kufika isigaba lapho ubona khona ngazuthi ayingathi akusahambi kahle manje angisaboni ukuthi ngiyapi uyabona ingoba kwenzeka into wena wangayibona njengomuntu wangithi wena ulungisela ukuthi ufuna ukubona izinto ufuna ukuconnect nedlozi so ezinye izinto awuka-connect kahle nalo ezinye izinto awukhona ukuyibona so kuyenzeka kanjalo ukuthi mhlambe ukufika ugogo lele ethamba uthenga ubuhlalo obublue ufake hambe wena ufika ukuthenga ubuhlalo obublue efika umkhulu wakhe ebunqabe ungaboni wena ukuthi umnqabile bese avaleka amaphupho kuvaleke yonke into ubona ukuthi into sakhe ayisahambi kahle kanti kukhona lesimo sekhehla esiyinqabayo lento esingayivumi esifuna ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume nazo qala noma uwazi ukuthi silungiswa kanjani leso simo leso ubone ukwazi ukuthi uyaphambili so ngempela kuyadingeka ukuthi ngokomoya sike sijulisise zonke izinto siyavuma zonke izinto oyibonayo oyiphupha kuyafuna ukuthi uyithenge ezakho ngebe ekukhombisa kodwa kumele uqale ubukisisa ukuthi amadlozi akho kuqala ahlangene nabambisene avumelana ngesimo esisodwa yini ngoba njoba ngishele kuyenzeka engavumelana ngesimo esisodwa uyabona uthi mhlawumbe ungene ikhehla mhlawumbe amakhehla amabili la makhehla emhlabeni oqala nje uthi ahamba angazwani ewodwa manje wena awukwazi ukulindela ukuthi namanje oba seyidlozi kuwe asengashashazwana kuyaye bese kufuneka wena ke manje ukuthi uhambe wenze umsebenzi ukuthi wahlanganisa wenze ixothe kwazi ukuthi ebambane bemoya moya ngoba bezokwazi bekhuluma kukhona umuntu ophethwe mhlambe ikhehla nogogo uyabona uma uphethwe ikhehla nogogo ucela umsebenzi efika ugogo efike kupha umsebenzi ebese umkhulu ethi cha umupha kanjani umsebenzi umntwana bakuphethe babili naye ubiza umntwana wakhe nalo uthi umntwana wakhe umupha kanjani umntwana umsebenzi ucela umsebenzi ungafika kuwo bese wena ubona ngazi ukuthi akhambi kahle ubona ngazi ukuthi into zakhe ayilungi kahle uhambe uzosola umelaphi umhamba uthi ayisho lo muntu akalungiseli kahle uyabona noma mhlambe uhamba uzofika esigabeni sokuthi yazi mina umuthi akungisebenzeli awukusebenzeli ngoba unjani wena awukuyibuza ukuthi umuthi wena awukusebenzeli ngoba unjani awuqala ubele back emadlozini siyazi ukuthi zonke izinto ezithinta imithi ezithinta iwasho
ziyabikwe emadlozini. Uma ufeka imagnesi swasho ubuyele endlini lapho usuka khona ufika ushisa impepho mangabe ushisa impepho. Khanyisa amakhandlela uyayazi indlela yokucommunicate ngayo nedlozi lakho. Ufika ukukhulume nalo Thokozani bogogo nomkhulu. Ngiye kumkhulu undaba ezitha lapha ufika nginezana siswasho wathi ngesokuthi nesokuthi ngicela ukuthi singisebenzele. Manje idlozi lakho maningabambene uzovuma yedwa ukuthi sikusebenzele yedwa engavuma. Bese izwa singasebenzeli ubuye iblame mina uthi mina imithi yami iwasho zama isebenzi kanti anginjalo. Idlozi lakho kukhona isigaba edlozini. Idlozi bantana bekhehla liyahlanganiswa ukuthi lewazi libe moya munye labantu abakuphethe bekwazi ukuvumelana ngesimo esisodwa phezu kwakho inkulumo yabibe yodwa uyayibona into enjalo. So kuyadinga ukuthi ngempela uma uhamba lendlela ukwazi ukuthi uhlanganise labantu bakho abakuphethe babe moya munye bezokwazi ukuthi noma wenza izinto zakho uzenze kahle ukuthi ziyahlangana abaphikisani ngawe ngoba uma sebeqala bephikisana ngawe lapho izinto zakho ngoqala ungayiboni. Kunento engifuna ukuyisho ngani zekhehla angazi kodwa ngokuthola ulwazi edlozini lami akulula ukuganga edlozi lomuntu. Akulula ukuganga edlozi lomuntu noma athi umuntu uyaqala ukuganga edlozi lakho angeke lihlale ngakulweli idlozi lakho. Abanye basokuthi bavaliwe noma bagangiwe kanti akukona ukuganga. Amadlozi akhe angafuna ukubambana abe moya munye evumelana ngesimo sisodwa phezu kwakhe. Asike siyifunisiseni lena ngane zekhehla ukuthi ingaba wakhe amadlozi abambene lawa kuphethe. Khona umsebenzi wenza lapho sithi khona sihlanganise idlozi ukuthi libe moya munye. Siyahlanganisa idlozi. Asike lenkulumo abantu abamkhulu sibuyele phansi sifuneni. Ngiyaye ngidumala nje mangeza umuntu ethi hey mina angifuni ukunceda umuntu. Hayi angazi angisho ukuthi hamba unceda umuntu kodwa awukuyinuke. Kukhona abantu umuntu abamkhulu ake ngibisi njengami. Kukhona umuntu ade ngimazi ngazi ukuthi ulungisa idlozi. Ebese kufika omunye umuntu kimi efuna ngimlungisele idlozi. Ngimlungisele mina libhoboke kuqala lakhe lengimlungisele kunalo owalokho elungisa idlozi. Ingoba akafuni ukulungiselwa yena. Asike sizehliseni inkonzo yokwehla ngihlale ngikhuluma ngayo. Asiceleni inkonzo yokwehla sehleni kubantu. Sicela usizo. Umbhekisise futhi umuntu omele kuncede into yamkhulu. So bengifuna ukukhuluma kakhulukazi ngokuhlanganiswa kwedlozi, okuhlanganiswa kwabantu bakaphila emzimbeni. Kukhona abantu kumanje ngani zamkhulu engakhuluma ngabo bazofakaza uma bekhona ethi umuntu mayehleli ekeze umzimba wakhe engazi ukuhlukana phakathi nendawo. Ezizwe umzimba wami uyahlakazeka manje awuhlangani kahle uyahlukana lesadlela ngilizwa kahle noma ngizizwa kahle. Ungahlangani kwabantu abadala ungahlangani kwedlozi lo usukhomba no ahlangene thina lapha ekhona siyahlukana vele nami ngithatha iphathi yami nayo uthatha iphathi yakhe lo engibangana asikwazi ukuvumelana ngenkulumo yodwa. Asinukeni ngani zamkhulu ukuthi senza kanjani la edlozini silungise isiqala lapho. Nginesifiso sokuthi masiqala lo nyaka esiya kuwo bantu abekhehla. Uma siqala lo 2021 esiya kuwo ngathi singawuqala kahle ezweni likamoya siyibona indlela yaphambili. Angeke sizobanjwa u2020 bese siphinde sobanjwa u2021. Asiqaleni kahle ezweni likamoya sikhanyiseleka. Ave kunzima ukwenza into eyodwa kaningi ungazi ukuthi uyaphina indlela yakho. Njalo uhlala wenza into eyodwa awuboni ukuthi uyapi. Kunzima kubhlungu lokho. Akumnandi nje. Sidalo akumnandi. Asikhulekeni ngamandla ngani zamkhulu. Yebo siyazi ukuthi abanye bayijabulisa lesikhathi samanje. Uyitshela isikhathi sokuphumula kodwa noma uphumele ungayeki ukuthandaza. Uthandaze kakhulu ngamandla. Ucela edlozini la ukuthi uphahle ukuthi likhanyisele. Bacele futhi nomathi uyawenzana ubacela ngiyanicela ngingomntwana ngazi lutho ngicela ukuthi nina lapha enikhona ezweni likamoya nibambane nibe nokuzwana ninodwa nizokwazi ukuthi mase nifinyelela kuphe wesimo sami nikwazi ukufika ngenkulumo eyodwa eqondile ngoba kubhlungu ukuphupha amaphupho ahlangahlangene. Yazi kukhona abantu abaphuphayo abaphupha izinto ezihlangahlangene bayaphupha bona siyafoma kodwa into zabo zihlangahlangene. Umuntu elele ephupha elingaka engazi uzoqalaphi. Hlangahlangene lo phupha ngoba yilo ufuna ukuveza kwakhe abanikani ithuba futhi uthi okay awukuveza kwakho nawe sikubona. Lento le igcina sikufake indlekweni sekufuneka imali usiyothunga amajazi awu6 ngosuku olulodwa awazi ukuthi nawo 1 lawo majazi futhi ngoba ufuna ukubuza nasedlozini la ngalicaciselanga life likufuhlela ngamajazi. Kubhlungu ke lokho ngani zamkhulu. Le ndlela sike sihambeni sicathuleni ngonyawo nje olukahle labantwana sikhulume nalidlozi liyakhuluma ngani zakhe liyakhuluma nani
bengifuna nje ukudlulisa umbono kanjalo. Awukho ningane zami mkhulu, ngimfisela nje ngazuthi ngingangena kahle nalonyaka esiya kuwo. Ningene kahle niphephe nonke. Ngifisa ngathi ngingangena nisaphelele nonke futhi njengoba nileli khaya. Nizofuna ukuphila nami ngiyomntwana. Ngicela ukuphiliswa yini, angazi lutho. Ngani nje onyakeni ningangena kahle nikhululekile, nikhulule nezinhliziyo zinibantu abamkhulu. Sikhulule nezinhliziyo zezikhuleke, siyazi ukuthi singabantu abantu bayasikhuba, kodwa uma umuntu kamoya umuntu edlozi abakukhube manje bese kuphela isikhathana bese uba right. Ube nethemba ukuthi idlozi lakho lizambheka lowo muntu, uNkulunkulu umdalo wakho uzambona lowo muntu. Ungaqalekisi, ungaqumi bese uyaqalekisa, ungafungi ngokubi futhi. Idlozi alihlali kumuntu ofunga ngokubi, ungafungi ngokubi. Asike sikhanyiseleni kube kuhle bomhlophe. Ngifisela ama-holiday amnandi nje, ningene kahle onyakeni, niphathe kahle nibantu abamkhulu. Amanzi awavaliwe ngani zekhehla, amanzi awavaliwe, nge-29 ngizobe ngisemanzini nje mina. Amanzi awavaliwe namhlanje ntambama eThekwini, ngizobe ngiseThekwini namhlanje ntambama, ngizobe ngisemanzini. Awavaliwe amanzi, uma umuntu edlozi akukho, ayikho ibreak, idlozi alina break, hlezi likhona emzimbeni wakho. Mawulithola nje ithuba lokho emanzini, hamba uyothandaza. Ama-cricket uzobuya uwabone later. Qala nje kuseni uyokhuleka emanzini ukucela izingilo sezinkulu zasemanzini ezaphakama njalo bese uyaboya uzoyijabulisa. Okuhle obumhlophe ingane zami mkhulu, ngithokozani kakhulu ngane zekhehla, kukhanye kakhulu ngumntwana, ngiyazehlisa ngithokozana.